Nganzakwethu T7 Network la kudala khona eduze kwami uSifiso wakasonjica, who's the member of the ANC. Asibingelele. Sibingelele mfowethu, sibingelele nababukeli bakho. Namhlanje sihlangene la kudala khona, isimo uyasibona ukuthi sinjani, sifike kanjani la as South Africans? Well asiqale nje kuthenini uhulumeni njenge-ANC KwaZulu Natal sesimema nje ukuthi uhulumeni akangenelele lolu daba ngoba siyavumelana nabonke abantu abangabona base South Africa abawukufika abanganawo amaphepha okuba la eSouth Africa abaphindele emazweni abo noma abaphindiselwe emazweni abo. Kunomthetho osebenzayo esimene esinjalo, like kuwo wonke amazwe. Umuntu ungena ngokusemthethweni ezweni, azi ukuthi uzohlala isikhathi esingakanani, ahambe futhi makuphela leso sikhathi. Now esikubona namhlanje la akukuhle ngoba kubukisa kabi nangezwe, kodwa inkinga esibona ukuthi ekhona kukhona njoba sibonile embikweni we-SIU kukhona okungalungile obekwenzeka noma okuqhubekayo ukwenzeka kakhulukazi eindaweni zokungena eSouth Africa. Kungaba ukhuluma ngemngcele engena phansi noma engena ema-airport. Kukhona okungalungile okwenzekayo. iSIU seyukhiphile umbiko. Uhulumeni kufanele enze okufanele akwenze ngoba umthetho ikhona. Akukho okusho kufanele sikwenze ukuthi uhulumeni enze okusemthethweni. Njengoba sibona kunabantu abaningi kangaka la eDaya khona, uhulumeni sithi akeze la abakhona azobheka ukuthi laba abantu abakhona bonke la eDaya khona abakhona ngokuthi basemthethweni na eNingizimu Afrika. Laba abangekho emthethweni beze kanjani, laba abakufanele bangabi khona bahambe baye emazweni abo. Akukho ukulwa ngaleyo nkulumo, siyavumelana sonke. Esingavumelani ngakho indlela zokukwenza ngoba sifuna ukulwa nathi njenge-ANC nohulumeni wethu ukuthi cha qinisani isandla. Amaphoyisa ngeke awenze wodwa lo msebenzi ufuna amaphoyisa, ufuna uHome Affairs, ufuna iborder management. Faneleke kube nendlela esibambisana ngayo beze bonke la ukwenzela ukuthi namaphoyisa enze umsebenzi wawo. La kukhona ukwenziwa ubugebengu kuboshwa abantu. Sikodwa siyasho nakuma South Africans ukuthi akufanele kuze kube khona abantu abafayo ngenxa ukuthi bala ezweni lethu ngokungekho emthethweni. Ikhona imithetho, uhulumeni akayiphoqe leyo mthetho ukwenzela ukuthi sibe nesixazululo esiphelele ngoba masingasixazululi njalo soba nale iqubo ezehlayo njalo kuzobhula umlilo. So kuyafuneka ukuthi uhulumeni asondele kakhulu azoyixazulula ngoba mawuyixazula kancane nakusasa izophinda iqhubeke, izothula kancane iqhubeke. Fanele sibe nesixazululo esiphelele, kodwa ifuna lento kubambisana wonke umuntu, ama-NGOs, uhulumeni, amaphoyisa, kodwa ney'nkampani ezizimele ngoba enye inkinga esibhekene nayo ukuthi ney'nkampani ezizimele eziqashe abantu ongafanele ngabe zibaqashile. Lokho kwehlela kuhulumeni ukuthi uhulumeni umthetho ukhona, hayi ukuthi khona umthetho omusha ofanele siwenze. Abantu abaqashwe ngokungekho emthethweni, lezo inkampani kufanele zipanishwe ukwenzela ukuthi elandelayo ikwazi ukuthi umthetho uyasebenza eSouth Africa, ukwazi ukuqasha umuntu onganawo amaphepha. Kodwa mfoka Sonjica, omunye umuntu uzobuza ukuthi sekudala lento ikhona yokuqashwa kwabantu abangenamaphepha in an aim of ukuthi iy'nkampani zikhuphule inzuzo yazo. Ikuphi ANC yakwenzile yonke leminyaka ngoba kudala kwaba khona? Well, uzokwazi ukuthi uhulumeni we-ANC kodwa ngenxa ukuthi sinabantu abaningi uhulumeni ulidwa ye-ANC isikhathi esiningi. Akufanele ukuthi ngoba sithi hayi kade kwakwenzeka inkampani ezenza lo mkhuba mawukuthi umthetho azuwubona usebenza bazoqhubeka bakwenza. Ingakho sithi uhulumeni akasebenzise umthetho, aqinise isandla ngoba awukho umthetho omusha okufanele siwulinde. Lama companies ayaqhubeka akwenza lokho ngoba akekho umuntu obonayo ukuthi hey umthetho uqinile. So they are getting away with it ngoba kufanele kuqina umthetho. Sithambise izandla ngenxa yenkohlakalo le yenzelwa nayo. Inkohlakalo isidle indawo yenza umonakalo omkhulu eSouth Africa. Ingakho ANC ikhuluma ngerenewal ngoba
inkohlakalo isihambe indawo ende kakhulu kunzima ukuyikhipha silwa nayo inkohlakalo inkinga silanje ngoba bakhona abantu abazosikhombisa amaphepha kodwa amaphepha amgunyathi kodwa engenziwanga uwensi enziwe umsebenzi oqashiwe Home Affairs wakwazelwa so abanye banamaphepha kodwa enziwe ngomgunyathi so ile nkohlakalo ke esilwisana nayo ngebhadi ke mawuhulumeni kuwena ophethe yonke into iwela kuwena kodwa khona abantu abaqashwe uhulumeni abenza nabo baqhubeka nenkohlakalo abalifaka abantu ngokungekho emthethweni abayathengela abakhokhelwayo ukwenzela abantu ama-passport okwenzela abantu incwadi inkohlakalo leyo akukhathaleleke ukuthi kuthiwe inkohlakalo mfoka Sonjica enye into engengakuzwa uyithinta eyokuthi akungabi nombani oya kubantu bokufika afika babuze incwadi ukuthi ngabe zifanele yini kodwa umbuzo ozoba khona ukuthi over the years abantu bokufika baloko bayafika bangenawo amaphepha sikhuluma kumanje imingcele iyaxega that means bazoqhubeka baloko bengena uma ngabe kuukuthi uhulumeni azikho izinto ama-mechanisms ezanawo ukulungisa lesi simo ikona awucabangi ukuthi ikona osekulidela ukuthi abantu bagcine sebeyingenela bona endlini bebuza abantu amaphepha msakazi njoba ngikhuluma nawe nje mangase kube nomuntu osilethele iphepha mina nawe athi hayi nali iphepha ngeke sikwazi ukubona ukuthi lisemthethweni noma lekho emthethweni ngeke sikwazi ukubona lo mgunyathi noma kulona lo mgunyathi ngoba sikufundele lokho so masingakuvimbi lokho kusho ukuthi sidala nje uxanduva singezikwazi ukuxazulula njengeyezwe ngoba kusho ukuthi awusekho kumthetho wonke umuntu usezozenzela ngizohlangana nomuntu mangakubona ngathi umnyamanyana ngithi hayi cela amaphepha manje ke kuzoba lokho ngeke kusebenze ezikhathini ezinzima kanje kufunwa ubuholi ke busebenza ngokuthi imoya iphezulu kube khona abayehlisayo imoya ukuze kuphume nezixazululo so ngiyakuzwa kodwa isixazululo akusona sokuthi wonke umuntu ngoba ngeke sazi ukuthi sizobuzana sodwa sama South African ukuthi uyi-South African mawungakwazi ukuthi indololwane bese kufanele kwenzekeleni so izo zonke izinto ingakho silwa nokuthi uhulumeni akenze yonke aqinise imithetho nje ngoba ungabakhipha labantu kodwa mawukuthi la kungenwa khona kuvulekile bazobuya futhi kusasa lokho kudla imali ukubakhipha kudla imali futhi ukuthi uphinde ubakhiphe so into ebalekile la ukuthi umthetho ayigcinwe nje igcinwe nibo bonke abantu nabantu abasebenza kuhulumeni ngoba labantu abanye abadluli emahlathini badlula ngoba bakwazile endaweni ezithile so ke kunabasebenzi bahulumeni okufanele babophe mabetholakala ukuthi benza ubugebengu lokho nathi siyinhlangano kaKhongolose siyaqhuquzela ukuthi uhulumeni akenze umthetho kodwa masingase sivuma ukuthi wonke umuntu eSouth Africa ngoba udiniwe akayithathele umthetho ahambe ebuza ipass nespecial kusho ukuthi sobuyela ezinkingeni zokuthi sonke fanele sihambe siphathe amapasi kusho ukuthi sibuyela ke enkingeni kaDompasi ke makunjalo manager kufuneka ubuholi obuphusile obungafaki umlilo noma ufaka upetrol umlilo mawuvutha ngoba ngeke ubhuleke kusebusika manje umlilo uyaphunyuka so ke inkinga yileyo ukuthi sesidinga abaholi abazothi sixazula kanjani inkinga kunokuthi sithi hayi sizoyithathela umthetho alikho izwe lingaphatheka kanjalo omunye umbuzo iANC over the years iloko ithulile kakhulu akuzwakala izwi layo entweni eziqondene mhlawumbe nezidakamizwa ukuhijackwa kwamabhilidi kuhleze kunalezo zikhalo njalo alikho izwi eliphathekayo eliqhamuke kakhulu kuhulumeni webhayi mhlawumbe there's certain campaigns or certain mechanism to try and address this issue. What's the reason? Well, I won't know what's the reason, but I know that there is work, there's ongoing work. And it's been ongoing. But the problem is that when the system is corrupted so deeply, you might not see that somebody is trying to clean the system. The system is being cleaned. It's going to take time. You will have seen what's happening in the city of Johannesburg now. Yes. It's a campaign because
Nobody is blind. Yes. We are all citizens of this country. We are not blind. But if the system is corrupted, it's corrupted with the employees of the state, it's corrupted with some members of the subs, what we are hearing in Madlanga Commission, for example, it's a system that is corrupted and it's going to have to be corrected by government. And that's why as the organization, we are not going to rest until our government resolve some of the deep-seated problems. But I'm going to say, drugs are bad. Drugs are bad whether they are sold by a South African. They are terrible. So we are not going to remove foreign nationals who are selling drugs and think we are going to replace them with South Africans. Drugs are bad. No country must allow drugs in its society. Yes. So our view is that some of the issues we are dealing with, we are not going to deal with them and thinking, if we remove a foreign national, we are going to solve the problem. Because these some of the problems, some of the drugs are actually sold by South Africans. True. So let's call each other out. So it's not going to be a solution that now we have removed all illegal people, then there are no drugs. It's not going to be. We need to deal with the ill of these drugs and because they are destroying our nation. But they don't have to be manufactured by foreign nationals. We need to call them out, even in our townships, the drugs. Last question. Siyababona ukuthi bakhona abantu who are Congolese, refugees, Rwandese, Ugandans, Burundis and stuff. Bagcwele la. Ithini solution njengoba labantu begcwele kanje? Niplane ukuthi nisize kanjani? Well, we are informed that the system, Home Affairs were told is coming here to solve some of the problems because we know that they are here in Takona because there are agencies of UN and NGOs that are assisting. But this is not sustainable. We are not going to have kids sleeping out for days. So we need to find a solution. But first thing that we need to do is to find out who's here, who's supposed to be here. Because I can tell you now, the chances there are people who are here who are not supposed to be here. So solve that. But there is a law in South Africa how you treat, which is it's a UN charter, how you treat asylum seekers. So there is no difficulty. All we need to do is to implement the law. By the way, people are saying South Africans are xenophobic. We dispute that. That we dispute because in other countries, refugees stay in camps. In South Africa, we don't. That is the question. Ngoba esinye isikhalo kakhulu sama South Africans bakhala ngokuthi uhulumeni obobusa over the years wa integrate abantu bokufika nama South Africans rather than building camps so that they are able to isimo bakwazi ukusilungisa ngendlela right. Manje bakhala ngokuthi uma bela akukwazeki ukuthi bangaka, akukwazeki ukuthi ubani iphepha lakhe sekufanele alivuselele, rather than when they are in a refugee camp you are able to monitor them. No, I disagree with that attitude. Nobody integrated people. Actual people integrated themselves because there was no problem. There was no issue. People are able to integrate themselves. But you didn't build the camps. Because the camps are not necessarily law that you build a camp. When somebody... Then you are saying they should integrate with people if you don't build a specific place for them. And I'm saying there is a UN charter that must be followed to deal with asylum seekers. But it doesn't say necessarily the only way of doing it is that you build camps. Because South Africans are angry, they will think it's a solution. It's probably not a solution. What asylum laws give us certainty is that how many people are here legally, who are here because of they're running away from
real issues in their countries. That we want to be enforced. A camp, it's probably a temporal solution that you are dealing with. Let's not deal with emotions. Let's solve a bigger problem. A bigger problem that we are faced with is that there are people who are in South Africa illegally. Now, whether the ones who are asylum seekers choose to stay in my house, Kwamashu, it's neither here or there, because I would have agreed that they stay there as a South African. The real issue, if it's a real issue, is which we agree with. Those who are not here, supposed to be here, they must leave. Then we must not cloud issues, because if tomorrow we'll say, no, but if they were all foreigners, they must sit in a camp, whether they are legal or not, which is not a solution. We need to deal with what is the problem. The problem is that there are people who are not supposed to be in South Africa, who got here either because they jumped the fence or they got fraudulent papers. Fraudulent documents. Clean those things. Remove those things in the system, so that asylum system, you actually would know who's here because of the asylum. So it's not a difficult thing to deal with, only if the government act decisively, because otherwise we will be moving around circles. Let's solve what we are facing as South Africans. By the way, one of the things that we are learning and nobody is talking about, government, this ANC-led government, builds houses in all the townships. They are either rented out to the foreign nationals or sold. South Africans are not calling each other that you guys are doing something wrong as South Africans, because against South Africans who are doing that. Nobody is marching against South Africans who are renting out these spaza shops, because these spaza shops are not they are not in the sky. They're in somebody's yard. Nobody is marching against those South Africans who are not checking whether I'm not renting my property in somebody who's running away from crime in his country, because that's what we need to get to. We must call each other as South Africans as well. Why are we selling RDP houses and going back to squatter camps? That's a debate we are running away from. Really appreciate your time. Thank you, Barra. Thank you.